Kusile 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 sompaka kwase kwasa ngimalele. Hey, awesithinta umthandazo kamoya, umthandazo wezanusi, sizokhuleka. Wena Zulu eliphezulu, uNkulunkulu wokhokho bethu. Sikumemeza sithi sondela kithi. Sikumema njalo-ke, asinawo amandla thina Nkosi, kodwa sanikwa kuwe okwasezulwini. Wathi wena Nkosi uyophila kithi, usembathise onke amandla avela emoyeni. Khuphula-ke Nkosi enamandla iy'ndlondlo zasemanzini, ubathwale bonke Nkosi enamandla abantwana bakho. Khulekisa thina-ke uma siguqile phambi kobuso bakho sizinikela thina. Sithi Nkosi wena umkhulu, uphezu kwakho konke. Ungumvelinqangi wokhokho-ke, umlenze omunye wavela ohlangene. UnguNkulunkulu wasemandulo. Emandulo ubuphila nanamhlanje usaphila. Siyakumema-ke wena ndlondlo enkulu, endlondlo yasezulwini. Sizokhuleka kuwe, siyazinikela phambi kobuso bakho. Uthe Nkosi sikhuphukele kuwe uma siphakamela ezintabeni, izwi lakho siyolizwa kangcono. Masilizwe-ke igama lakho Nkulunkulu wezizwe, wena Nkosi omenyeza ungabona. Sithi sondela kithi-ke usembathe nanamhlanje, usikhuphulile Nkosi enamandla, usithwalile siye emanzini, ubuya nathi ngilosi elungayo. Wabuya nathi siphila Nkosi enamandla. Kodwa Nkosi awukwazi Nkosi enamandla wasilahlela ebubini, awukwazi Nkosi enamandla wasinika okungeyikho. Sincenga impilo yakho Nkulunkulu wezizwe phezu kwempilo zethu Nkulunkulu onamandla ukuthi iqhubeke njalo Nkosi enamandla yelula isandla. Masingafinyezwa ke lesi sandla phezu kwethu. Sithi Nkosi siyakuncenga ukuphila kwakho. Wawukhona emandulo namhlanje usekhona. Sondela kithi ke nangalesi sikhathi ingilozi elungileyo. Wena Nkosi awukaze wadediswa Nkosi enamandla phezu kwabakwethembayo ingilozi elungileyo. Awukaze waqheliswa uNkulunkulu wezizwe phezu kwabantu Nkosi enamandla abaliphathayo igama lakho lasezulwini ingilozi yokulunga. Nkosi enamandla wayibeka ichuse zakho wathi wena kuyoba khona ichuse zentaba lapho Nkosi siyokhuphukela khona lapho Nkosi siyosondelana khona namafu amafu ke Nkosi enamandla aletha imvula aletha ukuphila siyakwethemba lizwi lokunqoba ngoba wena Nkosi unqoba ungabonwa ezitheni zethu esizibonayo nengaziboni sithi Nkosi qaqa amafinda ayiboshiwe amaketanga Nkosi elungileyo siyakwethemba ke lizwi laphakade uma ugqabula wona amaketanga aboshiweyo zifungo neziqalekiso ezafungwa phezu kwethu uNkulunkulu wokulunga bangafuni ukuhlambululeka Nkosi enamandla amadlozi amnyama sithi Nkosi wena ukwazi konke sithi Nkosi wena ubona lapho esingaboni khona nyathela ke ngonyawo lakho ngilozi elungileyo lapho Nkosi elungileyo singakwazi ukuzinyathelela thina thinta ngesandla sakho ngilozi elungileyo lapho thina Nkosi enamandla singakwazi ukuthinta khona wena uyingilozi enamandla ingilozi evela ezulwini siyakwethemba lizwi laphakade uthi wena Nkosi yoba uNkulunkulu phezu kwethu naphezu kwabantwana bakho wathi inkosi khumbulani ababoshiweyo ngoba nina niboshiwe kunye nabo nkosi enamandla baseyibhedlela abagulayo ngilozi elungileyo bakhumbuleni ngilozi enamandla ngoba wena nkosi awukaze wathethiswa ngilozi elungileyo kodwa sizicelo uNkulunkulu esizwe esizidlulisa kuwe nkosi enamandla uyahlangana nokhokho bethu nkosi enamandla njengoba masikhubukele emsamo sisho uNkulunkulu elungileyo sithi siyothetha idlozi ingakho nkosi enamandla sithi masikhuluma nawe siphakamise izwi ukuze indlebe zakho zikuzwe ukukhala kwethu nkosi enamandla abaningi bayakumemeza kodwa ngilozi yokulunga awukwazi nkosi enamandla wasicindezela thina ngilozi elungileyo uyasilalela ngoba siyahlanzeka phambi kobuso bakho ngilozi elungileyo zandla zethu ziyancoliswa ngilozi enamandla ngoba uthuli lomhlaba nkulunkulu wesizwe luyasengama liphinde lisembathe nanamhlanje ngilozi elungileyo sithi hlanza lezi zandla bayiphakama phezu kwabantu basindisa kodwa ngilozi elungileyo ungasiniki okubi inkosi enamandla kuyophatheka kabi phambi kwabantu kodwa nkosi elungileyo bese kuphilisa ngilozi enamandla sinikile amakhambi nemvelo yakho ngilozi elungileyo wathi wena nkosi le mvelo iyokwelapha iyophilisa nkulunkulu wezizwe mayiphakame-ke naphezu kwethu nanamhlanje ngilozi enamandla baphile abantwana bakho ngilozi elungileyo izinkohliso ubufebe bonke ngilozi enamandla nazo zonke uNkulunkulu wezizwe amanga siwaqamba mihla yonke inhlamvu esiyiphimisela ngomlomo wethu sithuka izinhlanga ayi nkosi enamandla sithi phakama-ke nakithi namhlanje uphinde usibuse ngilozi elungileyo usiphathe ngesandla sakho nkosi enamandla uthe wena nkosi akuyoba ubani nobani inkosi enamandla oyokwembatha ingubo yakho emhlophe kuyoba abakhethiweyo bakaNkulunkulu sicela ukuba abakhethiweyo bakho nkosi elungileyo awena uNkulunkulu wakhokho nkosi enamandla umvelinqangi wena nkosi elungileyo wavela uhlangene athi wena ungusimakade sezulu lapho nkosi wamakade okusho ukuthi kukude ukuma kwakho ungumkhulu umkhulu wakhokho bethu nkosi enamandla phakamisa ubukhona bakho phambi kobuso bethu phezu kwezifo ey'hlasela umhlaba phezu kwezimpi inkosi enamandla imimoya evunguzayo kuyimimoya emibi esithi silele nkosi enamandla esilalele izwi lakho besifike nkosi enamandla ibe yisiphazamiso Nkosi enamandla ngolimi lwabo uNkulunkulu wezizwe baye bathi bakhona kukhona uSathane kanti Nkosi enamandla ilokho okuvukelanayo Nkosi enamandla okudalwe yithi esikwakhe thina sizakhele uNkulunkulu okungobethu. Siyakwethemba-ke lizwi laphakade, ngoba wena Nkosi ukhuluma izwi, iNkosi enamandla, bese kuyenzeka. Wamemeza nasendulo uNkulunkulu wezizwe, waphakamisa ubukhulu bakho uNkulunkulu onamandla. Wathatha Nkosi enamandla umuntu, wathi akabuse phezu kwakho konke. Wabusa phezu kwamanzi, wabusa phansi kwamanzi, wabusa phezu komhlaba, wabusa phansi komhlaba. Wena Nkosi wathi ngeke akhuphukele ezulwini, ngoba ezulwini khona wena. Siyakwethemba-ke lizwi laphakade naso zonke iy'lwane ezemvelo uNkulunkulu wezizwe esiyibulala ngokungeyikho ngilozi elungileyo, bese kuba khona ezokuvela Nkosi enamandla, okuyizona ey'khanda imimoya ezulwini noma emkhathini ingilozi elungileyo. Ngiyakwethemba lizwi laphakade ukuthi wena Nkosi yoba khona njalo ekubhujisweni kwethu uNkulunkulu wezizwe nasekoneni kwethu Nkosi enamandla, uhlambulule uhlanze Nkosi enamandla izono zethu. Siyakwethemba-ke lizwi laphakade. Sondela kithi-ke lizwi lokunqoba, uma usumemezile ngezwi lakho phezu kwey'ndlebe zethu, siyokuzwa konke Nkosi enamandla okushilo. Bese kuyadeda ububi uNkulunkulu wezizwe, uthethe ubumnyama bese kuyavela ukukhanya. Ilanga lakho Nkosi enamandla nenyanga yakho uNkulunkulu wezizwe ney'nkanyezi wakuhlukanisa Nkosi enamandla ngobuthathu bezulu. Nkosi enamandla, wathi uma usufikile emhlabathini ingilozi enamandla ubumbile, wathi ungowesifazane ingilozi elungileyo, wathi umqondo nomoya uNkulunkulu wezizwe ungowasezulwini ngoba kwavela nendoda. Siyakwethemba lizwi lokunqoba. Benzeka abe uNkulunkulu nakuba konke ukudukiswa lokho esikudukiswa ingilozi elungileyo. Benze abe namandla ngilozi elungileyo nakubo konke uNkulunkulu wezizwe kuthathwa abesifazane uNkulunkulu wezizwe begitshezwa phezu kwethu naphezu kwamakhanda, ngoba Nkosi wena wembathisiwe okunamandla okweqiniso ngilozi elungileyo. Phinda uphakame phezu kwalabo abantwana ngilozi elungileyo, ubembathe ngengubo yakho yasezulwini, mayiphakame njalo bese iyasikhusela ngilozi elungileyo. Uthe wena Nkosi enamandla, uma liphakama ukhozi libheke phezulu uNkulunkulu wezizwe, lapho izikhukhukazi zifihla amatsholo azo ngilozi yokulunga, ngoba suke azi iNkosi enamandla ukuthi kufanele ukuthi abe khuselekile, ngoba Nkosi kusuke sekufika namandla ovela ezulwini. Siyakwethemba lizwi laphakade. Wena Nkosi wahlisa ihashi lomhlaba uNkulunkulu wezizwe, wathi wena Nkosi liyoqeda bonke ububi, wathi wena Nkosi liyobhubhisa abangabobubi uNkulunkulu wezizwe. Yehlisa-ke inkemba yakhe namandla eyokwehla naleliya hashi ingilozi elungileyo, bese iyabhubhisa Nkosi enamandla kwababi. Hawu, siyakwethemba lizwi lokunqoba. Uphakamise iy'thunywa zethu ingilozi enamandla eziyoqubuka emanzini semukele ivele ezulwini, eyigijima emahlane ney'qhamuka Nkosi enamandla emaweni. Siyakwethemba lizwi lokuphila. Phakamisa-ke Nkosi enamandla iy'thunywa eyiphakamayo uNkulunkulu wezizwe, idlozi elimhlophe lasemanzini maliphakame njalo Nkosi enamandla lihlanzeke. Uhlunga lemimoya Nkosi enamandla egijima emoyeni phezu kwawo umkhathi ingilozi elungileyo. Siyakwethemba-ke lizwi laphakade. Abaphathi bethu bezwe ingilozi elungileyo besidukisile ingilozi enamandla, belidayisile izwe lethu uNkulunkulu wezizwe. Wena Nkosi yohlisa isandla sakhe esinamandla phezu kwabo. Nkosi enamandla uyobaqondisa ngilozi elungileyo, wehlise ulaka lwakho phezu kwabo. Memeza-ke ngezwi lakho elikhulu uNkulunkulu wezizwe, eliduma njengezulu Nkosi enamandla. Memeza ngomlilo wakho wasezulwini uNkulunkulu wezizwe, owehla njengombane. Hawu, bese yehla inhlanzeko yasezulwini okuyimvula uNkulunkulu wezizwe. Sikwethemba njalo nje njengokusa singakwazi ukuphila ngaphandle kwegama lakho. Ungumkhulu womkhulu bethu, ungukhokho wokhokho bethu. Sondela kithi-ke ngonyama yezulu. Nkosi enamandla ohlaza besifazane, Nkosi elungileyo baba upha ukhalo lwabo, kuze kwazi Nkosi enamandla ukuthi siyoqiniswa kwezikamoya, siyoqiniswa ezinkingeni nazo zonke izimo eziswelayo. Nkosi enamandla, khona abangakwazi abangayitholi imisebenzi njengamanje ingilozi elungileyo, kodwa Nkosi bavezele ukukhanya nokwembuleka kwezinto phezu kwabo, bahlambululeke Nkosi enamandla kuzo zonke-ke izitha nazo zonke Nkosi enamandla iy'gadlo ey'qhamukayo ziwele phezu kwabo. Iy'bopho Nkosi enamandla, iy'fungo zemindeni lapho Nkosi enamandla bomndeni befungile bethi wena ngeke uze uphumelele, kodwa Nkosi bese uyaqabula wena maketanga. Ithunywe namandla eyilamula Nkosi enamandla izimpi eyibophileyo okuyizimpi zedlozi, ukungcola kwedlozi nokungcola kwemisamo, bephakamisile izilwane uNkulunkulu wezizwa bayifaka phezu kwemisamo ngilozi enamandla. Siyakhuleka-ke ndlondlo kusa sishweleze njalo Nkosi enamandla, sithi ishwele phezu kwazo zonke uNkulunkulu wezizwe izithaka ey'thakweyo Nkosi enamandla ey'ndleleni zabantwana bakho. Beqiniseke Nkosi enamandla lapho bebekelwe bengazi ukuthi badlule kanjani, kodwa kube kuthiwe kufungiwe kwathiwa ngeke adlule Nkosi enamandla, belibekile leliyakhubalo ngilozi elungileyo, kodwa bembone sengaphesheya ngilozi enamandla, ngoba izwi lakho liphakamisa ngisho uNkulunkulu wezizwe phezu kwameva, liphakamisa umntwana wakho uNkulunkulu onamandla limbonisele ngaphesheya. Nanamhlanje ke Nkosi enamandla uyomdedisa ebubini bonke, umdedise ebumnyameni bese uyakuveza ukukhanya. Uyosusa ichitho kususe Nkosi enamandla iqalekise, ususe Nkosi enamandla inyama zilwane bembathiswa zona abantwana bakho. Ahlanzeke Nkosi enamandla ngesandla sakhe esivele ezulwini. Akukho esingakwenza uNkulunkulu wezizwe ngaphandle kwegama lakho. Izwi lakho limemeza njalo phezu kwendlebe zethu, lize limemeze Nkosi enamandla ngisho emqondweni uqobo. Liwi livuka njalo Nkosi enamandla lapho limemeza ukuthi sikuzwe konke Nkosi enamandla. Lapho sikhuzwa onothuli lomhlaba, lapho Nkosi sithelwa uthuli singazi uNkulunkulu wezizwe. Siyakuthemba lizwi laphakade. Phinda ufike namhlanje phakathi kwethu. Hlanganise sibe moya munye ngilozi elungileyo. Hlanganise sibe mlenze munye uNkulunkulu wesizwe. Siyakwethemba lesilo phakade. Bathi ngumlenze munye ovela uhlangene. Abasho Nkosi enamandla umlenze wodwa kodwa abasho ubunye bethu. Lapho sasihlanganisiwe khona ngomoya wodwa. Siyathemba ke lesilo phakade. Uthi Nkosi enamandla uzembule ingqondo zabantwana bakho. Wembule Nkosi enamandla izifo uNkulunkulu wesizwe uyidedise phezu komzimba. Bese uyakuveza ukukhanya phezu kwabantwana bakho. Siyakhuleka ke kuwe ndlondle enkulu. Siyakhuleka ke kuwe nkanyamba yezulu. Siyakhuleka ke kuwe nowaduma ezulwini. Siyakwethemba lizwi lokuphila. Ngoba nenkosi umemeza ngezwi. Konke Nkosi enamandla okufika ngomoya kube kuyiqiniso ngilozi elungileyo. Dedisa izakhiwo Nkosi enamandla udedise amakhubalo ngilozi elungileyo. Kungabi bikho Nkosi enamandla okungasikhuba endleleni yethu ngilozi enamandla. Dedisa amalumbu udedise ukulumbaniswa kwezinto ezimbi Nkosi enamandla phezu kwabantwana bakho. Qhelisa ke Nkosi enamandla imimoya. Nabezizwe uNkulunkulu wezizwe abayofika uNkulunkulu onamandla bese bephakamisa ubukhona babo uNkulunkulu wezizwe. Amakhosi inkosi enamandla okungamakhosi. Sithi inkosi phakamisa uNkulunkulu wesizwe. Ubukhosi bakho basezulwini nobasemanzini inkosi enamandla nobe yintaba. Siyakwethemba ke lizwi lokunqoba. Wena wavela ngomhlanga. Siyakwethemba lizwi laphakade. Wena wehla ngombala ezulwini. Siyakumema nangalesi sikhathi sithi unguNkulunkulu ophethe konke. Sithi unguNkulunkulu owazi konke. Sithi unguNkulunkulu owazi ekujuleni kwenhliziyo yethu. Usaze inkosi enamandla sisabunjwa selihlula ingilozi elungileyo. Wazi ukuphila kwethu Nkosi enamandla. Wasipha izipho ngokuhlukahlukana ngelosi enamandla. Wathi ayiphile kithi. Siyacela ke uNkulunkulu wezizwe kulaba Nkosi enamandla abangafuni ukubheka izipho zabo, ababheka izipho zabanye abantu, ukuthi Nkosi enamandla uyolivala lelo selibi eliphakama phezu kwabantwana bakho. Bese ubavezela okwabo uNkulunkulu wezizwe, bakholelwe kukho ukuthi baphinde bakuqonde. Siyakwethemba lesi lokunqoba. Ukuthi unguNkulunkulu, ukwazi konke Nkosi enamandla, wazi umcabango wethu. Ngisho sikhuphukela Nkosi enamandla endaweni zenhlanzeko, usuke ukhona wena Nkosi. Ubona konke ngilozi yokulunga. Usihlenga kukho konke ubungozi bamanzi iNkulunkulu wezizwe, ubungozi beyintaba, ubungozi bemimoya nje evela singayiboni. Izinto eziqhamuka siyibona nesingayiboni. Nkosi enamandla izifo eziqhamuka ngomoya esiyibonayo nesingayiboni. uNkulunkulu wezizwe bahlambe abantwana bakho, ubageze abalele ezibhedlela uNkulunkulu wezizwe. Baphile Nkosi enamandla. Siyabamemeza ke lizwi laphakade. Siyabamemeza ke lizwi lokunqoba. Sithi inkosi lona kube umthandazo wezanusi lona kube umthandazo kamoya uNkulunkulu wesizwe. Kungabi yowethu umthandazo. Izwi lethu inkosi enamandla malingaveleli kodwa bese kuvelele lakho. Awu Nkosi enamandla singabi nakho ukuziphakamisa. Sithi inkosi simise usiqinise emoyeni usiqinise edolweni. Uze usiqinise Nkosi enamandla ngisho emqondweni uqobo. Hlanza ukucabanga kwethu uNkulunkulu wesizwe. Hlanza imidlinzo yethu Nkosi enamandla. Hlanza ukucabanga kabi ngabanye abantu ngilozi elundayo. Uze uhlanze umona Nkosi enamandla ngoba ukuthi umona ulifa leziwula uNkulunkulu wesizwe. Ngoba umona awukhokheli ngilozi elundayo. Siyakwethemba ke lizwi laphakade ukuthi kube wena uNkulunkulu, kube wena ulizwi lokunqoba, kube wena ulizwi lokuvula iminyango evaliweyo. Sikwethemba njalo lizwi lokuphila ukuthi wena uyakwazi konke Nkosi enamandla esingakwazi thina, uyakubona konke ngilozi yokulunga esingakuboni thina. Lona kube umthandazo wakho Nkosi enamandla, kungabe umthandazo ophuma emlonyeni wami ngilozi yokulunga. Uhlukanisile Nkosi enamandla ngey'nwele zethu, wahlukanisa ngey'nhlamvu esiyiphimiselayo nangamabala uNkulunkulu wezizwe. Kodwa Nkosi siyazi ukuthi sadala Nkosi enamandla sase sivela ngomuntu oyedwa. Yakwethemba lesi lokunqoba. Abanye baqhamuka khona kuwo lo mzimba owawakha wena wathi wena Nkosi kuyoba khona lo mzimba oyohluma phezu kwesibeletho. Hlambulula ke isibeletho uzohlambulula inhliziyo. Wehlise Nkosi enamandla abaziphakamisile. Ngiyakwethemba ke lisi lokunqoba. Ngomusa wakho manje kuzobe phakathi. Amen.